futhi ngingekho nje noma ngisePatmos kodwa ngikumoya uthi ke ngikumoya ngosuku lwenkosi usethini ke lithi lokho okubonayo kulobe encwadi usethi ngesikhathi ngikumoya ngisePatmos kuusuku lwenkosi ngezwa izwi uthe manje ngiyalalela lathi lokho okubonayo kulobe encwadi lathi loba lokho okubonayo ukuloba encwadini ukuthumela kuwo amabandla ayisikhombisa lokhu kuyohamba kube yimposi liyemabandleni ayisikhombisa e-Efeso uyawabala amabandla naseSmina nasePergamo naseThiatira naseSardesi nasePhiladelphia naseLaodikeya yes ngaphenduka ukuba ngibona izwi ebelikhuluma nabo uthi ngesikhathi ngikumoya mpostoli ngezwa izwi ngalalela izwi thema likhuluma wayesethi ake ngiphenduke ngibone leli izwi elikhulumayo nani lichaza likhuluma ngamabandla ayisikhombisa engike ngashumayela kuwo njengompostoli uyawabala lamabandla lomuntu kodwa ngimboni kodwa ubala amabandla engishumayele kuwo uthi lobo umbono bese uthumela kulamabandla yawaza sitholi kuthe ngiphenduka ngabona izinti zezibani ngase ngibona izinto eziyisibani eyimela amabandla ayisikhombisa eziyisikhombisa zegolide zaziyisikhombisa yimela amabandla ayisikhombisa nofana nendodana yomuntu ngase ngibona nofana nendodana yomuntu phakathi kwezinti zezibani phakathi kwamabandla ayisikhombisa ephethe ingubo ekhawulayo Nkosi yami ezibophe ngebhandi yasokhalweni eyibophe ngebhandi legolide ezibeleni naye eyibeleni embamba isifuba sakhe futhi ikhanda lakhe nekhanda lakhe nezinwele zakhe ney'nwele zakhe zasenomehluko kumhlophe njengoboya bezimvu njengeqhwa namehlo akhe ingafani nabanye ayenjani amehlo ayenjengelangabi lomlilo nezinyawo zakhe ney'nyawo zakhe ayifani nezabanye zifana nethusi sengathi zizishisele lithi iBhayibheli abacwaningi beBhayibheli nezijula lwazi somlando weBhayibheli lithi ngesikhathi uJesu esehambile ebashiyile abafundi amandla abamaningi kakhulu bafundi babethi behamba oJohane beyothandaza ethempelini befica isanusi siprofitha sikhuluma izindaba sithi la amadoda angcwele umoya kaNkulunkulu lithi iBhayibheli babexhasa umoya ukhasha umoya bake bafike indoda lihlele ethempelini izinyoka ingene imali bathi golide nesiliva asinalo soku iBhayibheli lami kwabangasula abafarisi babanjwa baboshwa babebotshwa beshawa bebulawa beqiniswa emanzini befakwe emafutheni kunamazanga uzondazelwa ngenduzi lithi iBhayibheli bathi abacwaningi uJohane njengoba ebekwe kwi-island yasePatmos washawa eshawela ukuthi ukhuluma nge-second coming of Jesus ukhuluma ngokubuya kaJesu into abekelwa ngePatmos usekhishwe amehlo bathi emehlweni ngasabona usezingophe wasethathwa esekhishwa amehlo wayobekwa ePatmos into ayebekelwe yona ePatmos kuba yofa esele esiphini kodwa uthi noma ngikhishwa amehlo kodwa bangikhipha amehlo ngimoya uthi futhi njengoba ngikhishwa amehlo ngibekwe esiphini bathi bona usuku
kwami kodwa mina ngithi ngosuku lwenkosi. Hallelujah. My God. Yes. Wawabona ukuthi ekhishwa amehlo kuyokethwa ngaye ethi njengoba ngibekwe Patmos lolu usuku lwenkosi, njengoba ngikuzokethwa ngami lolu usuku lwenkosi, noma ngikhishiwe amehlo kodwa iphupho abalenzile abangikhipanga umoya, bangikhipha amehlo bashiya umoya manje. Manje ngimoya amehlo awekho kodwa ngimoya manje mangimoya nalo ongibeke ePatmos uthi uJesu ongibeke ePatmos okusho ukushumayela ngoJesu ikona okubeyincwadi noma okubeyi-passport elithathe yambeke ePatmos ngoba ngenkathi efakaza ngoJesu abafarisi bayamshaya bamkhipha amehlo selembeke ePatmos ngenxa kaJesu. So manje-ke uthi la ePatmos, this is the day of the Lord. Lolu usuku lwenkosi. Ngihlele ePatmos nje bacabanga ukuthi bangilahlile kade bangenzela usuku lwenkosi. Manje njengoba bengibeke ePatmos kunezinto engizwayo. Ngizizwa ngisePatmos. Ngezwi izwi elithize amehlo engekho ngathi bangilizwa uthi ngathi ake ngiphenduke ngibone kodwa amehlo engekho kodwa ngibone kodwa wekho kodwa wekho. Ma uthi Johana nawo amehlo kodwa ngiyabona into eyenza ukuthi ngibone ukuthi ngisePatmos kodwa ngiyibone because njengoba ngiyimoya kanti futhi usuku lwenkosi njengoba ngedwa ngami